ubaba nomama. Ngoba siyafisa njengathi kube siyakwazi ukubaphakamisela phezulu. Abantu bahlala bebuza bethi nifuna okunjani ake nisho. Bese sichaza sithi mina ngivele ngithi hambani nofunda amaGalatiya 1. Thina sinompostoli omangalisayo ongaveli ngomuntu. Owavela nje ngoKristu Jesu Inkosi kanye noNkulunkulu Baba. Ngiyakubatshela umehluko ilona nje. Nifuna kanjani babakhona bababali bakhona abafundisi bani bendovani phela abashumayeliwe nje. Khulumani sikhuluma. Hayi kangisimele lokho. Isikumele nje ukuthi lithi bazalwane silungisile okuphuzwayo bazokuthola. Siyacela ukuthi ke abazalwane uthobele lokho ngoba kuyisibusiso nje sivela kuNkulunkulu ukuthi amanzi akhona sizothola amanzi. Siyacela abazalwane uma ubaba esesenzele isibusiso bese banganyakazi. Engicelayo nje manje ukuthi siguqe sibusise lawo manzi. Mangiqeda nje ukubusisa ke lokho esizokuthola bese ubaba samukelise isibusiso. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. Ngiyacela ukuthi sikhuleke sibonge.